Zemnyamela lapho ngezansi atamnika emevu yaguqa ngamadolo phansi zamnikwa zamazama umhlaba abakhala bathi vuke kanjani ngoba sithi siqedile madoda. Ayi wethu ngiyajujula ngangena bebhalile. Ithini inkunzi yami inqola masalasala bajujulwe nongobolwazi akukhule phezu kwakhe. Uyatela sangibonela umntana mathuma Zangiyalala santaba Singithithela ithemba lami Uyatela sangibonela umntana mathuma Zangiyalala santaba Singithithela ithemba lami Uyatela sangibonela umntana mathuma Ngikukhumbule mntana mathuma Ngiyamthanda sithi lami Angathi sengiyabona senginawe Ngikukhumbule mntana manje Ngiyamthanda sithi lami Angathi sengiyabona senginawe Ngikukhumbule mntana manje Ngiyamthanda sithi lami Angathi sengiyabona senginawe Indaba zizoshintsha, amashintshane yatshintsha inkosi. Ithithela phansi kamkhombazi, ntamnyaphela umfana ngophuza ngiphuza inkomo ngifaka naphansi amahloni emsini. Azoyidela inkani. Kodwa yini ndoda emnyama? Kodwa yini ayifunakele ndoda emnyama? Kodwa yini ndoda emnyama? Kodwa yini ayifunakele ndoda emnyama? Ngoba wena uchitha umuzi wami, angazi yini ayifunakele ndoda emnyama. Babhubha baphela umuzi laba labo wabulawa indoda emnyama. Uthanda ukukhuluma izindaba zabantu wasekane nezindaba. Uthanda ukukhuluma izindaba zabantu wasekane nezindaba. Uthanda ukukhuluma izindaba zabantu wasekane nezindaba. Kuyahlopha kwakhuluma wensizwe, sekuyahlopha kwakhuluma wensizwe. Kuyahlopha ukukhuluma wensizwa, sekuyahlopha ukukhuluma wensizwa. Uthanda ukukhuluma izindaba zabantu ozekanini izindaba. Phuma lapho ngena lapho eshashada, uyazazi indaba. Phuma lapho ngena lapho eshashada, uyazazi indaba. Phuma lapho ngena lapho eshashada, uyazazi indaba. Uyazazi indaba. Wena uyazazi indaba. Uyazazi indaba. Wena uyazazi indaba. Phuma lapho ngena lapho eshashada, uyazazi indaba. Kulomanazi isiquqa sontombi ngasilanda umnyaka wa-7 labuza ibandla lathi yekele nto ilungile obhasobhi yehlabi ngubumbano. Ngithithela phansi kamkhomkazi ntambi yakhela umfana ngophuza ngiphuza ngihamba ngafaka naphansi amakhulu nemsizi. Hhayi khona ngoba ngibona izinkani. Uthanda ukukhuluma izindaba zabantu ozekanini izindaba. Uthanda ukukhuluma izindaba zabantu ozekanini izindaba. Kuyahlupha ukukhuluma wensizwa, sekuyahlupha ukukhuluma wensizwa. Phuma lapho ngena lapho eshashada, uyazazi indaba. Phuma lapho ngena lapho eshashada, uyazazi indaba. Phuma lapho ngena lapho eshashada, uyazazi indaba. Uyazazi indaba. Uyazazi indaba. Yena uyacela ngonela lengane wena mama. Yena uyacela ngonela lengane wena mama. Yena uyacela ngonela lengane wena mama. Awukazi ngabe sonaphi ma? Awukazi ngabe sonaphi ma? Awukazi ngabe sonaphi ma? Yangambilela nhlezi mina mfuna lengane. Ngiboniseleni webakithi, kathi mufu mntana womuntu. Ngiboniseleni webakithi, kathi mufu mntana womuntu. Ngiboniseleni webakithi, kathi mufu mntana womuntu. Kathi mufu mntana womuntu. Kathi mufu mntana womuntu. Iboniseleni umntanomuntu. Khuluma nazo mhlawumbe inkomo zaduka emehlweni ebuso zakhe lakwazi abantu abasithintsha amashintshane yatshintsha inkosi. Ithintshela phansi kamkhonkazi mhlawumbe yakhe lomfuna ukuphuza ngiphuza inkomo ngafaka nophansi emathuneni emsini. Bathuthule nongobolwane. Yena uyacela ngibonela langane we mama. Yena uyacela ngibonela langane we mama. Yena uyacela ngibonela langane we mama. Awukazi ngabe sonaphi ma. Awukazi ngabe sonaphi ma. Awukazi ngabe sonaphi ma. Siyangambilela nkilizi mina mfuna lengane. Iboniseleni webakithi kasimukho umntanomuntu. Iboniseleni webakithi kasimukho umntanomuntu. Iboniseleni webakithi kasimukho umntanomuntu. Kasimukho umntanomuntu. Kasimukho umntanomuntu. Iboniseleni webakithi kasimukho umntanomuntu. Iboniseleni webakithi kasimukho umntanomuntu. Iboniseleni webakithi kasimukho umntanomuntu. Iboniseleni webakithi kasimukho umntanomuntu. Kasimukho umntanomuntu. Kasimukho umntanomuntu. Iboniseleni webakithi kasimukho umntanomuntu. Lapha emhlabeni nje nje ngenxa yakho Sathane. Lapha emhlabeni nje nje ngenxa yakho Sathane. Lapha emhlabeni nje nje ngenxa yakho Sathane. Uyisilingu Sathane, wowe uyabalinga abantu. Uyisilingu Sathane, wowe uyabalinga abantu. Lapha emhlabeni nje nje Isikhathi sinye emhlabeni Sathane uyabalinga abantu. Lapha emhlabeni nje nje Isikhathi sinye emhlabeni Sathane uyabalinga abantu. Lapha emhlabeni nje nje Isikhathi sinye emhlabeni Sathane uyabalinga abantu. Uyabalinga abantu. Kangangeni sonke bakithi sonqoba sisho Sathane. Uyabalinga abantu. Kangangeni sonke bakithi sonqoba sisho Sathane. Lapha emhlabeni nje nje Isikhathi sinye emhlabeni Sathane uyabalinga abantu. Khuluma nazo sica sentombi kahlande mnyaka wa-7 lapho uzibanda lathi yekule nto ilungu lobhasobhi yahlanu ngokombani. Ngijijela phansi kamkhomkazi mhlawumbe ngakho lomfana ukuphuza ngiphuza inkomo khona ngaphansi emachuleni emsini. Ngithi laba kwesenkulu kade kwasa bayigunguluza. Bathuthule nongobololo. Lapha emhlabeni nje nje ngenxa yakho Sathane. Lapha emhlabeni nje nje ngenxa yakho Sathane. Lapha emhlabeni nje nje ngenxa yakho wena. Uyabalinga abantu. Sathane. Uyabalinga abantu. Uyabalinga abantu. Sathane. Uyabalinga abantu. Lapha emhlabeni nje nje ngenxa yakho Sathane. Uyabalinga abantu. Lapha emhlabeni nje nje. Inkomo esathuka emahlweni ethi kwaze kwabandaba zitoshintsha amashintshane yashintsha inkunzi. Ithi tshela phansi kamqomukazi intaba yakhe nomkhulu ngophuza ngophuza inkomo ngophakana ngaphansi amaqhuleni emsinga. Bathuthula nongobo lona. Akukhule phezu kwabo. Ngibona bonke abantu bengizonda angathi sono sami yini. Ngibona bonke abantu bengizonda angathi sono sami yini. Ngibona bonke abantu bengizonda angathi sono sami yini. Angathi balala yini. Angathi sono sami yini. Angathi balala yini kulaba bantu. Wena bongama sabona ukuthi abakuthandi ngoba uyabulala umuntu. Wena bongama sabona ukuthi abakuthandi ngoba uyabulala umuntu. Wena bongama sabona ukuthi abakuthandi ngoba uyabulala umuntu. Ngoba isitha sakho umuntu. Ngoba uyabulala umuntu. Wena bongama sabona ukuthi abakuthandi ngoba uyabulala umuntu. Noma benza konke noma ngangibulala ongakhohlwa ukuthi ikhaya lethu linye. Noma benza konke noma ngangibulala ongakhohlwa ukuthi uJesu usithanda sonke. Noma benza konke noma ngangibulala ongakhohlwa ukuthi ikhaya lethu linye. Ongakhohlwa ukuthi uJesu usithanda sonke. Ongakhohlwa ukuthi ikhaya lethu linye nje. We mama. Kulabanazo mhlawumbe inkomo ezathuka emahlweni ethi zizakhela kwaze kwabantu zilutho amashintshane yashintsha inkosi. Ithi tshela phansi kamqomukazi intaba yakhe nomkhulu ngophuza ngophuza inkomo ngokhulu fana phansi emsinga emachunweni. Hayi zinkani. Noma benza konke noma ngangibulala ongakhohlwa ukuthi ikhaya lethu linye. Noma benza konke noma ngangibulala ongakhohlwa ukuthi uJesu usithanda sonke. Awu noma benza konke noma ngangibulala nje ongakhohlwa ukuthi ikhaya lethu linye. We mama. Ujesu ngiyamthanda, uyena angisiza. Ujesu ngiyamthanda, uyena angisiza. Woza, nansi mbeleko we baba we. Nansi mbeleko we baba, woza, nansi mbeleko we baba we. Ngoba nguwe ithemba lami. Cela kuwe Somandla, Jesu wami, uwe ithemba lami. Cela kuwe Somandla, Jesu wami, uwe ithemba lami. Cela kuwe Somandla, Jesu wami, uwe ithemba lami. We Jesu wami, ayi we baba wami. We Jesu wami, ayi we baba wami. Cela kuwe Somandla, Jesu wami, uwe ithemba lami. Khuluma nazo siguqa sentombi ngasala iminyaka ewu-7 lapho uziba nelathilekele nje ilungelo obhasobhi yahlabe ngokumbani. Ithutha lapho nsikamkhumkazi intambi yakhe lumpholo kuphuza ngiphuza inkongo phaka naphansi amathuneni emsika. Akuthola. UJesu ngiyamthanda, uyena ongisiza. UJesu ngiyamthanda, uyena ongisiza. UJesu ngiyamthanda, uyena ongisiza. Nansi mbeleko we baba, woza, nansi mbeleko we baba we. Nansi mbeleko we baba, woza, nansi mbeleko we baba we. Ngoba nguye ithemba lami. Cela kuwe Somandla, Jesu wami, uwe ithemba lami. Cela kuwe Somandla, Jesu wami, uwe ithemba lami. Cela kuwe Somandla, Jesu wami, uwe ithemba lami. We Jesu wami, ayi we baba wami. We Jesu wami, ayi we baba wami. Cela kuwe Somandla, Jesu wami, uwe ithemba lami. Cela kuwe Somandla,